Umculi kaMaskandi odume ngelikaSaliwa kuthiwa uphakamise isandla esiphethe ibhande waxhatha uLusanda okuyingane kaMgqumeni lapha emcimbini omkhulu obuseThekwini, ingoma kazwelonke. Kuthiwa uLusanda ngaphambi kokuthi athole ibhande likaSaliwa ubesengemuhle kahle emoyeni, engathi khona ingqwele eyodwa bebegida nayo lapha emtshele eyikabhoqo wathi uyabhimba. So usuku lakhe loneka lapho, kanti futhi ubesenolaka ngoba bese bemtsheni ukuthi uyabhimba kanti uzovela athole ibhande. Bekwenze njani madoda? uLusanda wasevuka ngolawo olungaka noma bamtshela ukuthi uyabhimba. Usanda umshayela Lusanda mthi umshayela Akusho bamtshelile, kusho bamtshelile ukuthi uyabhimba. Usaliwa beshaba ngebhande. Ngathi beshaya wabili kodwa uLusanda utholile ibhande. Avela abafana abancane phela ukuzula. Bekuyingane lezi. Bekwenze njani madoda? uLusanda wasevuka ngolawo olungaka noma bamtshela ukuthi uyabhimba. Usanda umshayela Lusanda mthi umshayela Akusho bamtshelile, kusho bamtshelile ukuthi uyabhimba. Usaliwa beshaba ngebhande. Ngathi beshaya wabili kodwa uLusanda utholile ibhande. Avela abafana abancane phela ukuzula. Bekuyingane lezi.